bese nawe uyahamba uyotshela ingane yakho lapha emathuneni ukuthi ingazongibhedela nayo. Hamba nawe uyotshela ingane yakho mase uyokuphatha iy'ngane zabantu wenze ngathi yakho mncane lo ujahe iy'ngane silima mncane yami nje lo ujahe iy'ngane. Hamba nawe uyotshela ingane yakho emathuneni. Hamba nawe uyotshela nobaba wakho emathuneni. Hamba fuseke hlama ha lo phatha iy'ngane zabantu la wenza wisdom yakho singazi nokuthi wafunda nini umethu. Wisdom nje wena wisdom nje usilibothe babakho uyayithanda ingane ey'ncane njalo uma uhamba emgwaqeni hlezi uhlangana ney'ngane ey'ncane. Ngangikhenye ubaba wakho fuseke mothe isikhohlala sababa wakho silima hlangana noma ungazongijwayela yabo wena umsebenzi wakho. Ubaba wakho yini imisebenzi yakhe? Mina uma uyidlozi libonakalayo ukuthi liyaphila likhona liya-exist. Ubaba wakho ngoba uhambe kuhlanganisa ney'ngane elingana nawe nje lezi kutshela ukuthi ngangijane ubaba wakho wangishiyelani mhlanganaphi nje uzubo. Mina umami mina nginayo ubaba wena unayo ubaba. Mina nginayo ubaba. Mina upho wakho ubaba. Mina nginayo ubaba upho wakho. Where's your father? Upho ubaba wakho. Mina nginayo mina mfethu yonke into eyishoyo ayingithinti indawo yabo. Yonke into eyishoyo ayingithinti indawo. Anginandaba mina nawe wena ayingithinti indawo ayingithinti indawo nje ngisho ungakhuluma uzugcinephi akukho okuzoshintsha. Ngiyaxolisa kakhulu ngokwenzeka bandla enganeni yakho. I think ingoba wavundla eswini esingenamsoco. I think that's why he died or she died yabo. But I understand lezinto lezi I know I'm just talking from experience, you know. Ngiyazi ukuthi lezinto lezi wadlulela umntwana awubisaba right ekhanda. Yes, ngiyazi sawubisaba right ekhanda uyaphazamiseka kakhulu kuba nezinto ey'ningi ezenzakalayo. Mina ngiyakudabukela mina ngiyakuzwela mina ube nginawo amandla ngabe ngiyakusiza ngabe ngiyakusiza nje bethu ngokukhulu ukuphazima kweso ngokukhulu ukuphuthuma because uyalidinga usizo. Awusekho right ekhanda amahle awusekho right ekhanda and uyahlanya. And lento besiyikhuluma few days ago amahle umnganami yabo. Ngisho ukuthi yazi amahle I feel like akasekho right. Uyayibokoda i-dates ashe na ukuthi maybe she's traumatized yabo. Maybe une-trauma indlela okwenzeka ngayo yabo. But mina ngiyaku-understand ngiyakuzwela futhi. Yes, ngiyaku-understand ngiyakuzwela ngiyakudabukela futhi yabo. And ekhaya ikini kumele bayisukumele leyo nto